Asibingelele kakhulu ngokukhulu ukuthoba nangokuhlonipha. uNkulunkulu emuhle, ngiyanithanda kakhulu. Ngiyafisa ukuthi sibheke lento yokuthi kuyenzeka into zakho zingalungi, ube nesinyama kanti konke lokho okuyimashwa kuza ngenxa ya partner wakho noma ngenxa yomuntu ophilisana naye. Mangabe unomuntu othandana naye ohamba elala noma elalwa emekezwa yiwona wonke umuntu okhona bese yabuye ezolala nawe, lokho nje kukodwa kuyasiletha isinyama esenzima kakhulu. Ngenza isibonelo, upartner wakho uyahamba uthola intombi la nawo, le ntombi kade ikhipha isisu ngayizolo noma last week yakhipha isisu, ikhalelwa ingane iphumulile ila nendoda yakhe, iyabuya indoda yakhe izolala nawe. Lesinyama salwa umuntu siyabuya siyambatha siza kuwena, ugcina manje unesinyama ongazi ukuthi uzosilungisa kanjani ngoba senziwa yilo muntu ohlala naye. Unkosikazi wakho noma intombi yakho ihambelana nawo wonke amadoda anezinkinga nesinyama athakathwane ezichitho, ubuya yonke lento ubuya naye azombatha nawe alale nawe. Lonto icreatele inkinga wena, uzibona uhlupheka, uzibona ungayitholi imisebenzi, ubona imali mhlawumbe ihamba, ubona ngathi uyathakathwa. Cha, uthakathwa upartner wakho, uhambe lala nawo wonke umuntu bese ayabuya ezolala nawe, ugcine wena unesinyama manje. Lento ke asazi South Africa ukuthi sizoyikhuluma kanjani ukuze izizakale kunina, kodwa injalo nje upartner wakho uyakwazi ukuvimba kwimpumelelo yakho. Umuntu onaye mcheke ukuthi lo partner naye akakuvimbi yini ukuthi uphumelele empilweni, cause upartner wakho membatha nawe, the moment nimbatha kanje, the moment nihlangana nenze lokade nikwenza ubusuku bonke, seyivele senimbathile, sekukhomba ukuthi ke into yeni ibiza ukuthi mekuthi khona isinyama kade esiphethe sesisalile leso sinyama nje, automatically leso sinyama sesisalile. Ilapho nje inkulumo abantwana bethongo, upartner wakho kuzokwenzeka into zakhe azilunga ndisivinjwe umuntu onaye, mhlawumbe umuntu oshade naye, mhlawumbe umuntu ojola naye, mhlawumbe into zakhe azilungi nje uyena owenza ukuthi into zakho zingalungi. Kanjani umuntu ojola naye mehambelana wonke umuntu okhona ehambelalwa yonke imizi, ubuya nesinyama uzosiletha kuwena. Lesinyama uyambatha nawe, uyalala naye, niyahlangana ngokwenyama, siyasala isinyama kuwena. Ngisho ukuthi ke lento asiyibhekisiseni kakhulu ukuthi ezinye izinto azilungi nje, hayi ngoba kuyinkinga isemsamo, hayi ngoba inkinga ikuwena, kodwa inkinga upartner wakho. Your partner uhambelana wonke umuntu ubuya nesinyama ezosilethela kuwena. Asiyigadeni ke lento mantwana bethongo kakhulu ngoba izosilimaza, izokwenza siphindele emuva. Ngoba kahle nabo laba ufika umuntu aphuma ngaphandle ayoganga, ayomekezwa enye indoda bese ngagezi, bese ebuye ekhaya engageziwe ngomkwento ethize, engahlambululile, bese yabuya ezolala nawe. Kade wena uziphethe kahle, uhleli ekhaya, sebuya nezinkinga uza nazo la. Indoda iyaphuma ihamba iyoganga, iyabuya igeziwe, ibuya nesinyama izosifaka le ekhaya. Mhlambe le ekhaya nebusiness, ibusiness alisahambi kahle, senizame yonke into, kanti inkinga le ndoda yakho le iyona ibuya nesinyama njalo, ibuya nesinyama. Angikhulumi ke le abantu abathenga umzimba, hayi labo, hayi baphethe isinyama sokugcina, basiphethe babuya besithwele ngamabhakede isinyama bezosichitha ekhaya. So upartner wakho lilonke angakwenza ukuthi into zakho zivimbeke, upartner wakho angenza ukuthi into yakho zihambe kahle, but upartner wakho mecheater noma upartner wakho ehambe lala, lokho kuzokuhamba kube inkinga kuwena. Uwena into yakhe izongahambi kahle ngoba upartner wakho uhamba emekezwa yiwona wonke umuntu bese yabuye ezonika wena. Lento yokucheater noma yokungaziphathi kahle kwabantu isinyama esikhulu, ikakhulukazi nje ukusho lokho. Upartner wakho mekuthi ulale nomuntu kanti lo muntu ushonelwe usemanzini amnyama, lo manzi amnyama leso sinyama ubuya naso ezena sokuwena sizokusebenza leso sinyama sivimba into zakho. Mhlawumbe wena ushawanga nje ngesichitho, mhlawumbe wena uthakathiwe, sekunuke nomakhelwane, kwanuka ngisho umama obengenzanga lutho ngoba befuna into abazoyikhomba abantu, kanti inkinga uwena. Upartner wakho uyaganga, ubuya nesinyama silethe ngaphakathi ekhaya. Asihlonipheni opartner bethu, siziphathe kahle. uNkulunkulu anibusise, amen. Ngiyathokoza kakhulu.